Mina mayithandaza ivala ujulazi uyathi nabo abantu bakho bafike lapha bengazali kodwa ngawe sebeyazana. Manje ubona phi umvangela ungcobo. Ayibonge kunambona umvangela ungcobo. Amakhehlo onyazi nje ayimfata. Yabona khona into asanda kuyithola kodwa. Akufanele sijabuke njengabangakholwayo. Akufanele siwenze ngathi sizocindezela umndeni wakaSibya sithi hawu bekuphi uNkulunkulu cha bekhona. Isango nje alivulele lapha kaSibya. Futhi uthe mabeyabikwa bebikwa uMshumayeli ungcobo wathi lwathi uNyazi ningabe nisabakhalela bona beze esandleni sami zikhaleleni nina. Ngoba amaflata asazohamba kuthina. Bathi nasikhalele thina. Usefikile ke lalomfundisi bekithi ngiyamhleba. Ngizophinda ngihlebe phela inkosi. Ukuhleba kufuneke kuthe ngiyamhleba ngimazi wapi. Kodwa ngathi ngumfowabo omdala mawubuka. Mawuyibuka inswebu ngathi am the eldest brother yakhe. Woza ngani yami. Sekuvuma uNkulunkulu uyifunde le nkondlo sesiyaphetha abangcwele. Uzothatha lethuba ngibingelele abagcotshwa bonke abakhona lapha. Ngiphinde ngibingelele nabo bonke abaphumelele ukuba sizophelezela amasosha ethu amathathu. Ngithunywe abakwaHadebu ukuba ngizobahayela le nkondlo. Ifunde kanje. Maye kufa awunamahloni. Maye kufa awunamahloni. Maye kufa wena awukhethi. Abadala nabancane. Uyisithe ezimpilweni zethu. Oyinceku neyinkosi bayafana elibeni. Maye kufa unamahloni. Ufike singazelele. Waqotha imbokodo nesisekelo. Wafika sasala silila. Wafika kwasala izintandane. Maye kufa awunamahloni. Maye wasithathela umfowethu wasishiya ingozi engegqiwantwala. Wasishiya singodadewenu wasishiya singabafowenu. Washiya ngisho nezingane. Wazishiya zisengamakhulu. Maye kufa awunamahloni. Ngiyabonga. uNyazi luyigcine impilo yakho. Uzigcine impilo yami. Luphinde lukhusele Umoya wami ukhusele umoya wami. oh mina Ngizohamba akeza zokhulumela umphakathi. Ngiyabona umfundisi wami lapha sezethi ngathi nami ngathi mangihambile usengikasha manje. Ubona umama wakho babayazi le ndaba. Uthi ngathi nami ngathi mangihambile vela afike.
azongibeka ayibonge inkosi. Amen. Kufanele siyenze le nkonzo ngoba ivela kuNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu besikhombisa nje ukuthi noma siphila kodwa siphila emseni wakhe. Akukho ngisho usosayensi phezu inkolweni. Oke wasitshela wasibonisa wasiqashisa. Wathi kuzimvula nje. Ngisho nalabo bezwe labo impela omkhushula badidekile. Ngoba nabo they are not above the God. Yebo. Kudideka ukuthi uNkulunkulu ngizole ngithatha amandla ami. Kodwa manje ngizowathatha ngokuthi ngikhombise abantwana bakaSibya abanye engizokhombisa ngabo. Bengavalele kulezi zikhukhula. Kube khona umuntu ongazokhona. Labe ngiyabonga mphathi wohlelo ngibonga kakhulu nobe ngalindele ngoba yesilinini sizosebenza lo msebenzi omkhulu kangaka nomphakathi wala eGcwensa. Bafowethu ngicela kubingelela abaholi bonke abafundisi nezikhulu lale eMaqadin eziphethe la. Egameni lokuthi ngikhulumela umphakathi ngiyawubonga kakhulu umphakathi wale ekhaya ngoba le nkinga le esivelele siyayiqala asiyazi sesibhekana le nkinga enkulu kangaka. Abantu bakaSibya velele le nkinga kanye sonke somphakathi okhona la endaweni kusiphethe kabi kakhulu kubuhlungu kakhulu kuthina sonke nenhlobo zonke umphakathini wonke nje okhona bafowethu. Akukho kuningi nje bonke kakhulu kulo mphakathi esinawo njengoba sikhona lokho sibambisane ngakho. Sengathi impela siyahlala sibambene njalo sibambisene kuwo konke. Ilokho nje akukho kuningi ngase ngokukhuluma. Amen. Amen. Imana efiliwe ayongo enduneni sesiyezwe ayibonge inkosi. Sesiyezwe abekile elomphako wale mphefumulo yakaSibya ezohamba nabo kodwa bangcwele sizoya ezwini lenkosi bekufanele nani ongabonwayo anibonge. Yazi lapha kaSibya bakaze babe nesizungu ngenxa yini abantwana bakaNkulunkulu ngoba beniphuma ningena emzini wakaSibya. Mhlambe sesoqala manje suka kusasa kuyale kodwa sicela noma kubuya imicabango bavuma ukuthi nalokho kube intando yakho uNkulunkulu. Amen. Sizoyezwini lenkosi angifuni ukuliguba nalo ngoba liphethele lizwi imphefumulo emithathu. Jobe wase-Afrika bafika. Wathi noma sehlele konke
kodwa wathi alibonge igama lenkosi. Niyambona namanje usagqoke yona ingubo yani yenkosi. Sasingeke sigcine ukubezwe emabhayibhelini oJohn. Ayibonge inkosi. Yathi inkosi yamaNazaretha yake yamenywa emthandazweni wawuse-City Hall ngawo-1958. Bashumayela abafundisi bathandaza. Yayisikhuluma into mhlambe yayibukakala ngathi political statement. Mhlambe omunye wayengayizwa kabi, wayengayitolika kabi. But inkosi